Ngiyakujwayela ngifuna umsebenzi. Mina ngikubizela ngoba ngizokhuluma kahle nawe njengomntanami ngikuthatha njengomntanami. Hayi le nonsense oyikhuluma, hayi le nonsense oyikhuluma. Wena uhloniphi ngalo wena. Akahloniphi futhi akangihloniphi. Wena uthinta umuntu omdala, uhlaba umuntu omdala. Nango omunye manje usumkhomba nje. Emva kwaloko umtshela uthini? Uthi uzomhlaba kwayena. Uzohlaba umuntu omdala wena. Hayi nguye nje lona. Uzohlabana. Ngente nimhlaba mama. Uzomenzani pho? Hayi. Ucabanga ukuthi ngifanele lento yakhe engaka iyona engifanele mina. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani ku-episode yanamhlanje ohlelo lakho silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Usuyazi-ke manje ukuthi savela nje escreenini sakho solungisa iy'ndaba ey'ningi ezithinta imijolo eminingi yahlukahlukene in and around the country. Mhlampe nawe uney'nkinga ey'ningi ezithinta umjolo simele njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa uma ngabe siqala ishow amakhanda abheke phasi sisho sonke ngazilinye uNkulunkulu kaMatifane sihawukele. Uma siqede lapho ngabe kumele siwuthele usawoti esilondeni. Hayi kakhulu sithi nje mase siphuma kanje asibangene. Sesikhona siphinde sabuya futhi nenye episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa. Khumbula Matifane, not ne, not ni, not no, Matifane. Lona-ke igama lami lelo. Lolu hlelo silungisa umjolo i-channel yakho ibizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyazi ukuthi uma ukuthi uyabukela usubscribe-ile, please and please subscribe, ulike, phinde futhi ushare nama-videos wethu on YouTube so that ezokwazi ukuthi reach more audience, sikwazi ukuthi-ke sizithole sikhula usuku nosuku when it comes to ama-subscribers. This show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO, UMJOLO. Yona promo code oyisebenzisayo-ke leyo. Mengabe siqala ishow yakho amakhanda abheka phasi sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifane sihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe when it comes to umjolo. Uyazi ukuthi le khasi silungisa umjolo and mewukuthi nje unendaba ethinta umjolo nawe email umjoloshow@gmail.com. Celeni kwami khona uba first naye njengamanje esibhalelo kathiwa simlande simbeke la sizokhuluma naye ngoba khona indaba ekufanele zithiwe fahla naye mase kuyabonakala nokuthi-ke ziyalunga na. Mfowethu uyaphila mntaka baba? Ngiyaphila webhuti. Igama lami nguMatifane. Iqhawe mfethu enginalo namhlanje luba Ayanda. Ngiyajabula mfethu ukuthi ngibe nawe namhlanje ma-aya. Basho ngizwe kusho njalo ku Ayanda kuthiwa ma-aya. Yeah. Ngiyengizwa mfethu ukuthi ngijabulela nje ukuthi nginawe namhlanje la kwishow ngizokhuluma nawe indaba ezithinta wena nomjolo. Umuntu okulethe la mfethu unombuso. Ngabe uyamazi nomuntu ekuthiwa unombuso? Hayi uyamazi nje yana. Na kumazi ngisho isibongo. Umazi kanjani mfethu? I-Oledi. So wena mengabe uncinza nje yami uncinza kwazi nabazali. Hayi qhayi noma kanye likhona itshalo enalo. Khona itshalo nalo mfethu. Kodwa manje mhlambe i-relationship yakho ke nonombuso ikanjani? Ngiyazi ukuthi uma wentombi but i-relationship yenu ikanjani? It's an ongoing relationship. Shothi ke kuyakwenzeka uba khona isiqhamo sesifamily. Ish ndoda. But ke namhlanje cabanga akazange ahlale nawe phansi. Mhlawumbe umbuzo engawubuza ukuthi mengabe mhlambe wena unenkinga nengane yakhe nike nihlale phansi naye nikhulume noma kuyaqala ukuthi avela kulethe kuma camera? Bengakazi umama ngihlalise phansi akhulume. Kona uMahle beke athi ukuthi umama wakhe uthi ngimfonele ngisayinsista. Ake bengizoyinka makhosi. Apho ngizoka khona ndazi into bana i-issues ezikanje sizidiscuss ngabazali. Oh, kahle kahle khona into osuyenzile wena kaMahle. Yayikho. Hawu mina. Expectile kahle.
nja yami. Uzokubaba manje nja yami. Hayi injalo baba. Eish, manje kushuthi umama mhlawumbe ngenzeka ukuthi uzokhuluma izinto ezithinta kona lokho. Kanti uyamcrossa yini? Anikhulumi, uyamcrossa, uyambalekela? Mfowethu, njengoba nisitsho uba iwezi kanje. Lazi mina emakhaya siqale siqisho babazali from parent to parent. Qala ngoku yena uyafuna uku-approacha mina direct yabo. Ziba novalo. Manje uyamsaba kanti futhi umuntu omdala. Yabo nje njalo. Hey, mfowethu, kodwa-ke uready ukuthi umuzi ukuthini? Khuleka ngeke aze akwenze lutho. Kukhona ama-bouncer la, kukhona mina, nizoxoxa nje kahle. Uready kumbona? Hhayi-ke, uyezwa mbukeli ukuthi uma uready ukuthi akhulume nomama wentombi yakhe eziyabusa ezinye iy'nsizwa la ngaphandle. Hey. Mina yazi mina nje ngisaqonywe ngifusekisa kabi nje uma wey'ntombi zami. Ngisho ngithi ngiyobheka ngifusekiswe kuthiwa angisuke la. Ngize ngibizwa ngosikhotheni, cabanga bebiza mina ngosikhotheni kuthiwa ingane ayimiyeke lo sikhotheni oyimini. Inja yami uyabizwa kuthiwa woza la sihlale phansi. Abafana hayi kumele ngiqale phansi ngiqonye. Shuthi ngangingakaqonywa kahle. Ungayindawo hlala la ukhona sizwe ukuthi ngempela ihamba kanjani indaba kama-aya kanjalo-ke nomama uNombuso. Mama, Yebo. kunjani ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele ohlelweni. Nanokuthi nje usicela sikulandele nanti ijongo ukuthi kuzokhuluma nalo. Sililandileke likhona njengamanje. Liyasho ukuthi hayi liyakwazi and likwazi njengomzali ngoba lithi walizalela umakoti uma lisho. So limangele ukuthi kungani mhlambe uze walibiza la namhlanje. Kodwa ke nami ngizothanda ukwazi ukuthi yini indaba nje uze wakhetha ukuthi ubize umfana uzokhuluma naye kanje. Okay. Oh, Ayanda. Namhlanje ngikubizile kule show ngenxa yokuthi kunezinto engibona ukuthi azihambi kahle kahle into yakho nomntanami iyaphuma esandleni njengoba nawe wazi ukuthi kwamwenzile amacala. Nemba wena usebenzi angazi ubuza kanjani ukuthi uzomithisa uAmahle ingane yami ubuzazi kahle awusebenzi. Manje umthwalo usemahlombami. Wokuthi ngihambise lo mntwana lo okhulelwe eklinikhi. Yonke into isila wena ukhululekile ezifa kwenzanga lutho kusho ukuthi ngamanye mina sengubaba walengane manje ezozala Okukhulu nje. awufuna umsebenzi ya ikhona imizamo engizamayo mama ngiyayazi ubani ngimoshile. Qha-ke okwangoku isimo senzima ngiyawazama amatoho because last week bengisuka naseboxa ngiyofaka ama-CV ngiba kuyaxoshwa ngayo. imizamo yakho ayiphelele kodwa Mama mfathi sonke siyayazi ukuthi apha eSouth Africa unemployment i-high imisebenzi igcwalile mama ngicela nje uninyamezele into. Wanda ubhathi awukho uawe ukuthi kunomntwana oza la emhlabeni uzolala edleni umntwana kuzolala phuza amanzi uzodlana uzophuza amanzi uzothini. Ay angiyiboni wena wehleka wenyuka la kuma-tuck shop uyabonakala. Angikaze ngize kuthiwa nangi ayandofaka ama-CV njengobusho wena uhleze wehla wenyuka uhlele yitolo angiyibona ayibonakala imizamo yakho ayibonakala. Kaloku mama ayafakwa ama-CV bese ulinda ave kuthiwa nje siloko nivesa zonke insuku. Bayaqashwa abantu abanganga uhlazi beqasha wena andiphiki loo nto kubhathi. yabona mabona kunzima. Mamela awexesha suke ndisehla ndisenyuka suke ndifesa ndiyaya nasezinkontrakini ndibambe imisebenzi eyi-1 day kumele nginxibile mama kumele nginxibile. Manje lo mntwana ozana kumele enze njani wena kumele unxibile ugqoke ube muhle bese ubonwa lesalukazi sakho ojola naso. Mamela mama Angeke uhlaza umntanami uqhoza kanjani usuphenye izikedi zezalukazi usungazulala umntana into ngangami. Uyithatha mama Hayi lesalukazi. ngiyayazi Wazi ngiyazi kahle uhlaza umntanami Ayanda kaloku awuyiva ngawe-ke lesa. uphenya izikedi zogogo ongangami kusho ukuthi kwamina phela ngiphephile kwena. Hayi mama Angiphephile. ngithatha njengomama uphenya isiketi somuntu olingana nawe kaloku olingana nomama wami onizalayo wena. Uyaziphenya nje Usuku wena
Uyaziphenye yizwakala indaba zakho lana ungathi wena xa ngabuleqa nina mampondo ninjalo vele Amampondo, angazi umntana mwebonela kwena hayi bo, ngazebonela umuntu omdala lo, umuntu omdala. Angazi Hayi bo, bona nangu umntana mla, umuntu nina omdala njalo lo, vele. hayi bo. ninjalo nina vele Eastern Cape vele vele sayibona ninjalo. ukuthi siwaphayi ukuthi ekutheni mina Limpopo. Lungini noma ngathini umama kodwa umdala mhlo manje ufuna ukushaya umuntu omdala. Hayi angifuna umbetha qhaye Yini lento ukuthi andibandlulule. yini lento engiyizwa? Angikubandlululi kumanje uphika uthi wena ujola nesalukazi esingangami uhlaza umntana ngala Anokujola nomuntu omdala. ingakho ungafuni ukufuna umsebenzi loqamba manje uzofuna umsebenzi wehla wenyuke nezalukazi ingoba usho ukuthi lo mama lo Hayi uyabona mama injalo. awumcabangeli umntanami awuyicabangeli imizwa yakhe awumcabangeli nje mama awukho umsebenzi engawuthathiyo mina xa ngabe uvela. Ngisho ngoku ngaqhamuka umuntu ethi sambe soxova udanga ama nolixovo lodawo. amanga lawo amanga Hayibo, mama. amanga Wena wena mama, wena impilo yakho suku uyithathile wena. wayifaka phansi kwesiketi Washo zalo wathi mama wena lona mama, suku wehlisa lesi amadulo CCTV. zabantu abalukhohlakele kabi Eh, wena hayi, mama, ungathola usile konke wena usofisa abafana usile abancinci, wena inatsika, usekabi usofa- uwehlisa Okay, okay, okay. Ngoba ngifuna ugqobhoze wena ke. ngizowenza ngicicane ngangijwayeli kabi ngangijwayeli kabi ngizowenza ngicicane mina ngizowenza ngicicane ngicela uhlale phansi. ngijwayele kabi mina Ha. ungakulingiza ungijwayele kabi mina awungihloniphi yabona lo mntwana ozayo ungasuke ungamboni kwakumona nalo mntwana ozayo Ngaba kazalwa kwandimo umntwana. Ngaba kazalwa kwandimo. uthemba umuthi wasemampondweni angithi Oh. uthemba umuthi Ninjalo wasemampondweni kaloku nini. angeke uze umthole Jonga ungathi xa Wena? ngabe ungathi wena xa ngabe Hamba ufuna umsebenzi. hamba Hayi. ufune umsebenzi uhambe Umkhombelana umuntu omdala. uhambe uyosebenza Hayi bo, ukhomba umuntu omdala nje. ungijwayela kabi Hayi ufuna bo. umsebenzi mina ngikubizela ngoba ngizokhuluma kahle nawe njengomntanami ngikuthatha njengomntanami Hayi. hayi le nonsense oyikhuluma hayi le Hey, nonsense oyikhuluma Ima wena uhloniphi ngale wena akahloniphi futhi akangihloniphi wena akangihloniphi. uthinta umuntu omdala uhlaba umuntu omdala nangomunye manje usumkhomba nje emva kwaloko umtshela umzulu uthini uthi uzomhlaba kwayena uzohlaba umuntu omdala wena. Hayi nguye nje lona. Hayi bo. Uzoshabana. Ngente nimshaya ngente nimhlaba mama. Uzomenzani pho? Hayi ngeni. Hayi. ucabanga ukuthi mina ngifanele lento yakhe engaka iyona engifanele mina Kodwa nansi nje umithile umntana. ungijwayela kabi wena uyabona uyadelela uyabona uyadelela uyadelela wena Kodwa mama yazi iqale indleleni. Uyadela. Ekuthenini wena ubiza amakhamera, ubiza ama-bouncer, yabona nje and futhi yonke lento le izoba add. ayanda ngakhuluma nomntana wami uAmahle ngathi akakufonela akubize ufika ekhaya awufikanga la ekhaya ayanda ufuna ngenze njani ngingabiza amakhamera Mamela, mina mama kusho ukuthi amakhamera phela iwona ozowezwa kangcono Hayi amakhamera yena weva ngcono. hayi dala ngangikubiza la ekhaya ngifika ungafiki ayanda kade angibize ungafiki Ngiyakuhlonipha mama yeva. Ngiyakuhlonipha mama. Ngiyakuthanda nomntana wakho ngiyakuthanda. Hayi ngoku akuyi indlela le yokulungisa izinto. Ibingekho enye indlela okanye ebibhetele like. angithi ngichaza ukuthi Engcono. kade ngangikubiza la ekhaya ungafuni ukuza nalokho kungidelela ukuthi ngikubize la ekhaya ngimdala Uyekani? Umelusa angithi awusubizwe yimina lalela wawusubizwe yimina ngithi wawusubizwe ngoba ngifuna sizolungisa ukuze indaba zala ekhaya zingaze zizizwe amakhamera umhlaba wonke ngathi ngifuna sizolungisa Lona. ngifuna sizolungisa ingeke into engizoyenza because ngakubizwa ngafika Ngamakhamera. wenza nemfaka lokho wagijima nabafazi abadala Abafazi abadala. wagijima nabafazi abadala Ngingambezana umuntu omdala mama. Kuyimanje wena kuthiwa wena unoshuga mama wena. Werazi kuthiwa. Uthini wena uthini wena elingangani Ngisho nje ukuthi ngilisoka lo mntanami. umntana wakho mbhanqene umuntu omdala. Hayi lo mfana. ubanga umntanami neshuga mama Hayi, wena mfana. elingangami Mfethu. mina ngiphephe kanjani ngekuyena mina ngiphephe kanjani Wemfethu. Mama ogqibeli ngokuthi unzisele abantu bamakhamera ulimenemene phezulu kokulixoki. Hayi iqokulani mama ngoba kufanele mina ukuthi umdala mama impela ixoka hayi akufanele mama. hayi umama uyabona nje kamama unoma ungayiphika uyiphike ekamama nje uyazi kahle ekamama Ngiyazi kahle. na uyazi kahle Okay. yabo mntana mhlaze ngikhombisa ama messages nanefoni nale mama lakho leli lidala elingangani Messages eziqhamukayo. awusemncane Jayami. awusemncane uyayipophela Man to telefoni man. yakho Man to man. Asikhulume. Ma ngicela usinikeze nje 2 minutes nomfana. 2 minutes. Jayami. Ngena la. Nawe unifaka amandleni la elibhansa lakho belifuna undiletha ngoku. Hayi ukahle. Lalela Jayami. Samajide siyawenza amaphutha. Except. Wena uyamthanda uAmahle. Wamnithisa.
ni-expect-ile ingane but nje yami showcase khona eceleni la ushaya khona ngani akwazi nje nenja yami sifika nofika buka imina lo khuluma naye nja yami imina ya mfethu ndiyabona uba nguwe vele akezwa mfethu ndiyasifikela mfethu ngisho ngathi uyafika la eDurban but lona mengabe lifuna ukuthola mfethu liyakuthuma itotolozi mfethu ngiyalazi ayihamba eyami ine-standards ne-levels ine-standard shuthi wena iy'standard uyosihamba nazo ezabantu abadala hayi mfethu andihleki ngoba mfethu kunjalo yabo ngizomsithi umama khululeka ngizomsithi umama yaniphoxa njani ngizomsithi umama sikhulume sobabili sabona brainwash lutho mfethu mina ngifuna sikhulume like man to man yabo lento esiyikhulumayo ayiziwa ngisho nayi-bounds mina nawe njengoba lijonge kanje mfethu lo mama omdala uyayiyeka into yakhe noma usazoqhubeka umhlaba yami umama omdala mfethu kade wenza umuntu omdala esilima not me siyasibe serious man sibe serious mfethu yabo qha yami akeva ngisho akekho lutho yami shothi kuyenzeka mfethu sibetha nomfethu nje yabo njengoba ngisho uba ansibani yabona aborafu sure qha mfethu sentena miyeka mfethu lama because abungithesile ngapha ecaleni kodwa umhlabile and ulithi mfethu lamntana yabo mfethu ngaphinda bendiphikane sajiwe nomfethu mfethu and futhi lawe mfethu njengagxilanga kanjani umhlabile kodwa inveza mfethu ugqitha bese ukwazi nawe ukhwazela sikhuluma sobabili lana sikhuluma sobabili ukuthi wena ushaya umama omdala but njengamanje umiyekile uzama ukufocusa kwingane mfethu kumele kulabo imali umthemiyekile ma akasamhlabi lo mfana omdala kodwa umhlabile yena uthi njengoba ebesephike kangaka yangishisa njengoba besephike kangaka uSilu ayanda ngiyamazi mina Usilu shiselayo noma nje besephike nje waphika kwazwalala ngomqondo angazi cha ukuthi manje uloko wenze ngathi umuntu omdala ukuthi mfethu uyangicasula ufike la wamethesa wabizwe ekhaya wabaleka waqede lapho wakhomba umuntu omdala nje ngomunwe wangagcina lapho wamtshela ukuthi uzomhlaba naye kodwa ufuna ukuvuma ukuthi uhlaba umama omdala so uvuma manje uba mina sengikhuluma nawe uyenzelani yonke lona yazibona kunjani nabe nithi mfethu siyithetha grand wile siyithatha grand because sifuna iqiniso ngani mama but wena yangicinezela ngicindezela ini mfethu because mina ngifuna iqiniso ibrocode ukuthi umama useyalazi iqiniso manje ukuthi wena umithisa ingane yakhe ububhizi uhamba nezalukwazi kona bafethu yabo asibe serious yabo xa kuthiwa ngithetha nje into serious mama yena ngithisile umntana imizamo ndayenza cha ngokule uthi mina ndisiloko ngicalucaluze nihlele ezitolo up down stratweni mfethu ngathi manje uyothenga nesonka lokho ngoba ndishaya inkawuza lena ngoku at least ke inkawuza yani upemani ungayikhipha imali ukuthi ingane eclinic ingane into amahlelo kakhulelwa so ke wayikhipha imali yokuthi eclinic kasile nje mfethu ukuthi njengoba una mfethu benibane nibetha nabala mama ade ngisho ngasijove esincane mana so wena ubufuna imali kulwa mama usomiyekeni ngasho mfethu ukuthi ahlahle aqanda bethe oqala ngabe sesibuyela yena and ukuzibuyela kwakhe bese heha ngemali sure and ngengofuthi nami ever since ngikule situation ngikuya yabo mfethu yabo angena mfethu la driver bona luma nje yabo but njona mfethu ahlahle la my sister mfethu yabo say out indaba mama umdala mfethu usithatha phi mfethu isipindi sokuphinda umuntu ogqoka ipitikoti usithatha phi mfethu hayi yabona nje nawe mfethu ngiyabuza mfethu kahle ngomoya wesonto ngiyilwi nawe mfethu man ngathi nje yami kuba desperate mfethu wena unengane zayo manje focus enganeni nansi camera yakho buka lapho umtshela ukuthi awusamfundo mama nansi mfethu nansi buka umtshela ukuthi awusamfundo kanjalo nje mfethu uthi angithutha nisathandana usho njalo wena ngani amahle hayi sifuna walelo alusho ugamami imtshela ukuthi mama ngisakufuni nginengane umama uzothini ekhaya hayibo useyazi manje ukuthi wena hayibo kusho wena nje hayibo lo mtshita mfethu ngicela umama mina ukuthi lo mama ube desperate hayi ube desperate ngani
Hayibo mfana. Hayibo. Shothi usanzile umuntu umalile logogo wakho. Kuyacaca. Nansi ikhamera imtshela ukuthi awusamfuni. Wena uno amahlo ommithisile kumele ufocus kuyena. Nansi ikhamera mfethu ungasimoshela isikhathi. Ayizisho. Hey, mfethu, ndaba ngithina lena. Mfethu okahle mfethu. Mfethu isikhathi siyahamba wenze lento esithi yena. Imtshela ugogo wakho ukuthi awusamfuni, uno amahle wakho omthandayo, ommithisile, ozama ukuthi uqoqe impilo yakho ufocus kuyena. Nanokuthi wahlabeka kwaba yiphutha. Akho into engifake yona la. Mfethu yini enzima la? Isaguga sakho. Uhluleka ukwala umuntu. Ugogo wakho wena manje. Mfethu ngenzela izi ngithi mina buka ikhamera umtshela ukuthi awusamfuni. Cabanga ngoba mina ngingashintsha ngithi singinike inamba yakhe ngimfonele umtshele. Nami ngamgconisela logo. Nansi ikhamera ke. Nansi ikhamera. Mtshela. Mali ugogo. Oh, mazwana. Ugogo lo. Mazwana nisakufuni Ju. Sakufuni mazwana. Mina nginengane uamahle engimthandayo. Oh, because unempapeti yakho na. Hayibo mfethu iphaphethi lesalukwazi sakho osikhothayo. Uyasikhotha isalukwazi noma uvela ulibusheke nje. Nansi. Ubani lencane loyishwake ne. Isho ubuno amahle wakho wena omthandayo. Mazwana mfethu. It's over Joe. Amahle wami. Kucha baby mama wami. Ngizaqala indaba perspective. It's over mfethu amahle wami ngimthandayo. Cela sohlukane. Hayi mfethu angicela sohlukene. Swela namhlanje sohlukene. It's over. It's over. Yeah. Ubuhlungu kodwa iposition yakho mfethu. Kanjani? Yini ebuhlungu la? Ma Mama ngoba mina wena. Uma kuukuthi akabi focus enganeni usithinte futhi simqondisi. Hayi ngeke ngizomthinta. Noma ke kumele baxolise ungikhombe ngomuno. Baxolisele lokho. Uthe kumkhwekazi wakho wena kanje wangagcina lapho athi uzomhlaba. Cabanga. Hayi yabe nisenza lulaka mfethu nami. Manje wena monolaka indlala ibangula ngempela. Jonga njani mama. Lana mfethu nine-stress mfethu. Okay. Lungini ngiyakunderstand une stress. Xolisa ke kumama ukuthi umkhombe kanje wathi usuku wathi nayi xolisa kuqala uxolisa. Yo, angeke. Mfethu hayibo mfethu wena ngicabanga ukuthi siyadlala la kuqala uxolise kumama. La ngedolo phansi. Nje yabona nje angidingi ngisho ibouncer ke mina ngizokuguqisa la kuqala phansi. Mana unigoqise njalo. Hayibo lo mjito mfethu awuguqa lana ekhaya. Guqa mfethu asina hayi guqa mfethu. Hawu singadlala wena la nangu umfana bo. Ngiyathemisa mfethu xa sengabe sendigrela bose kulungile bamzama amadoda. Umntana mfethu ngizomoya. And nesicelo ngicela ukusifaka lapho. Ever since nawe uyayibona situation yamanje sefensini. Nawe uphangela khona xa ngabe kuvela amathuba ngicela untaziye saba because nawe I'm pretty sure nawe uyafuna ukuthi abantwana angabi i-burden kuwe yabo nami futhi nami ndiyafuna umthathe responsibility so ngicela mina anginankinga mina nawe ayanda anginankinga nje incane nawe uma ngabe ukuthi usuzimisele ngokushintsha njengoba ushana nankinga uma kuvela isikhala lapha emsebenzini ke ngayithatha i-CV yakho uma kuvela isikhala ukwazi usebenze ukuze ukwazi ukubhekana namacala akho ingane uyazi yahlawulwa izofika emhlabeni yahlawulwa ingane izozalwa iyondliwa ingane yenzelwa yonke into anginankinga nawe futhi nje ngiyaxolela ngenhliziyo emhlophe anginankinga nawe awuqedanga uthe wena uzomhlaba uma isho ukuthi kube yiphutha hayi iphume kabi ngempela misunderstanding yami sonothusa bo ungalindelanga ukuthi ngathi xa ngabuye mina ndithi wayinye nje something hayi zakho khona shooting esoyenza dark yabo hayi nami angithusile amagama akho ngoba ngithuswa ukuthi uma ngabe ukhiphe lo magama ngoba vele uyakwenza emasaki nini ongahlolo uyenze hayi ngoba uxolisile nje yami it's okay hayi ngiyaxolela hlala phansi mfethu ngenda benifha mama naso uqine sana ngena la wenja yami wena ngizongena ukuphethe ugazi la sayidini ngena inja yami uyathi hayi nawe ubetrayile nawe wena uyenzelani lento yenzayo abantu abadala ungavumela ukuba desperate idlale ngawe mfethu usokula usamncane ayopha ngeke uphinde umlandelelo logogo lo mlandelayo yani
yani ma siyabonga kakhulu sithemba ukuthi indaba izoba right and lento ayishoyo uxolisa kusuka enhlizweni right ngiyabonga kakhulu manje ngesikhathi sakho njayami one last question manje umuntu omdala umhlaba esikhulu namabantwana Angiyaqonda nje yabo. Nisubscribe, like, niphinde futhi nishare i-channel yenu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa-ke ukuthi-ke noma inini nje sihlezi sikhona sikunikeza ama-episode owathandayo nowajabulelayo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.